Kubikwa ukuthi uTumelo Maseko obeneminyaka eyisikhombisa ubudala waphuma kubo eyodlala nabangani bakhe. Emva kwesikhashana, umndeni wakhe wathola umbiko wokuthi useminzile. Umama wakhe uthi kusenzima ukwamukela ukushona kwengane yakhe. Inhliziyo yami ibabuhlungu nje mangila kule ndawo ibabuhlungu. Ichomi zakhe zafika zamthatha endlini abukele i-TV. Hawu mangimangalo mina umntana uyeza endlini uzobika ukuthi mamkhulu uTumelo bamphushele emanzini. Kuphi emanzini? Njengoba sesiza nomphakathi sesigijima siza la sizobheka. Bekahlala shathi mama mangikhula ngifuna ukuba yisoja mase kusona. Umama kaTumelo uthi unokwesaba ukuthi lesigameko singaphinde senzeke futhi njengoba le ndawo ingakavalwa. Mabalivalo ngoba abantwana bayaganga. Abantwana basuka le beze la bazodlala la mhlambe kusase nabanye abazongena futhi. So mina bengitshela ukuthi mhlambe ngale ngoba uTumelo ungene la nge-11 mhlambe uzothola sebavalile namanje mawusesesonya 2 kwami. Umalume kaTumelo uthi isigameko sokushona kamshana wakhe akusiso esokuqala. Abantwana bayaphela akusukucala koTumelo khona abanye abashona khona lapha kulela dama. Udadewabo kaTumelo uthi uzomkhumbula kakhulu umfowabo. uTumelo was bubbly, bekuyi-happy child. Yonke into uTumelo ukhuliswe him from 2 months, so I know him. Bekumntwana right. Ngokusho kwezakhamuzi, le ndawo yashiwa umasipala waseGruleni ivulekile, kanti umnyango wezemvelo eGauteng usuyalele lo masipala ukuba uvale le ndawo. Umasipala unqabile ukuphendula ngalolu daba.